X. Ngeke uze ungiphe imali, mina engizopha wena imali. Kuwona wonke ama-rules usuwashilo. Yabona le ngathi ngiyayithanda. Uzoqala nini ukungipha imali? Uyabona-ke ukuthi umfana nentombazane bayayithanda imali. Kodwa hhayi khululeka ngizoqala namhlanje ukupha imali. Qathatha. Mpilo in the building. Mpilo, uyaphi lana? Hayi bo, niyazwana noMpilo? Ya, siyazana. Sikhuluma nje uno-200 wami wempuphu. Ingenaphi-ke leyo mpilo ngoba ngithi sisaxoxa u-200 wakho ngizokunika. Okwenzakalani uzothola u-200 wempuphu uma? Cha, ex ayikudingi le. Wena musulokhu ubhizi ukhuluma iy'ndaba zethu phambi kwabantu. Mm-mm. U-ex akaboni abantu, umnganami. Futhi ngimtshela okungaphakathi kumina ukuthi ngakhipha u-200 for mahhala. Mahhala kanjani Mpilo ngoba ngenza umsebenzi a-act-a ngathi ngiyintombi yakho. Kuyanda, sekubuya ngisho ema-ekutheni. Wena Mpilo ngihlezi ngihlala nawe ungitshela ukuthi uyamazi Amu. Nawe ntwana awukaze ungitshele ukuthi lo Amu uhlezi ukhuluma ngaye. Mana-ke Mpilo. Wena ex kanti ubuye ukhulume ngami, hhayi ziyakhala-ke. Yazini, khona lento izoba nephisi. Ntwana, ngizokukhokhela u-200 wakho wempuphu. Hawu ex awusalandeli-ke irule yami. Manje angitsheli ukuthi mina ngizokhipha imali. Unginika kanjani imali ngathi sahlulwe ukhokha u-200 waMpilo? Ha ha ha. Kanti wena ukhipha imali kulo mjolo? Ayibhoza ngempela. Ngathi kumnandi ukusebenzisana nawe. Yingakho kuthiwa abantu besithathu abafuneki emjolweni. Ufunani nje la? Hambe lapha kwi-talent show. Hhayi, ngizobuza indaba yaleya foni. Phela seyikutholile ibhaya. Angazi noma ngizothi uyabhayeza noma isidididi uyisidididi impilo yezwa. Foni ebesiyenze njani-ke le ubusuyidayisa Amu? E-ena, ifoni yami eyayisihlalele nje ekhaya manje bese ngifuna ukuyidayisa. Bafethu, okunye nokunye sobe sikubona. Okwamanje senizo-attend i-talent show. Okay, yazini baba ekhaya. Ngicela ukukufica khona lapha mina kunento engisafuna ukukhuluma nalo mbhemu lo. Okay, kunankinga. Mayalo, sahamba kahle lapho. Ye wena, yindaba uhlezi uzobe siqalisa empilweni yami. Yindaba mpilo, yindaba mpilo. Uqale wahluleka ukutshontsha uphaqa. Manje usuzongirapela la yini kanti impilo ke ngakho? Inkinga yami ilo 200 wawuthatha wempuphu. Ungikhokha nini? Mpilo, namhlanje ngifuna ulayithe kube la mpilo. Yabona kunale shonyana yakhona ngifuna sithathe noma yini elahlile, noma yini impilo elahlile. Yazi Yabo ngaloluya suku wangizuma. Namhlanje I'm prepared. Ngizotshontsha yonke into ofuna ngiyintshontshe. Uzobona. Bukela imuvi wena. E-e Mpilo, awuzile ukuzotshontsha namhlanje, uzobukela mina ngizokufundisa, ngifuna ubuke wonke Mpilo ama-moves engizowenza, yezwa Mpilo? Khululeka, ngowakho namhlanje. Yonke into ozoyenza ngizobe ngikubuka. Okay-ke Mpilo, yabo le nto oyenzile ingicasulile, yabo uma sesifika laphaya mina nawe asazani Mpilo, asazani yezwa? Sambeni-ke. Angikwazi. Ya ungazi vele, sambeni. Asazani, angikwazi. Mhm. Hawu. Amo, angimazi. Sukelo uyezwa yini wena? Hawu ndoda ungasungishaya ngempama uyahlanya yini? Ite ite, pero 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 pero. Mshaya, mshaya ngempama. Mshaya phezu kwakhe. Konje uba ushayiwe. Hayi nampilo, kusashaya usidudla. Hayi bo sidudla, mshaye. Yabuka indoda ekushaya. Yabo nje indaba yale bhola la ex lingasile nje. Ethi ngizolibeka la elangeni lithi ukufutheka kancane. Asigijimeni sibone ozofika kuqala lapha. Suku namhlanje kuthiwa Hayibo. Ha. Ibhola. Alilahlela komuntu ibhola. Ha. Ibhola. Ha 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 ha. Ibhola. Ha. Ha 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 ha. Kulanthi alifanise nje odwa leli bhola. Kodwa hayi akusenani. Ngiyolinikeza uma amosha agcwale ngegusta. Ha ha ha. Ha, tlatlamile le. Eh Mpilo, yindaba manje usuphenduka ubaba sigungu kwenzakalani swini? Ngifuna ugcwale na ukuthi senginja yegame. Ngiyakuhlula ama-amosha. Buka la. Ngusompiloshe, ngiyighost, ngiyahlula-ke manje. Sengingenile egemini. Ha, wazwa nonyawo oluhle-ke yazi. Ngathi uyazi sekuza lo muntu lo, sengizomsurprise ngalo ibhola. Hawu, Ngithi soliphusha-ke phela u-50 rand omuhle kabi lo. Hhayi Mpilo mfethu khululeka, sisazophusha. Namafoni la asikakawaphushi so wena relax akuzibabazi mfethu letha ibhola. Hayi, uthi ngishaye i-short cut. Hawu ex ka-Ama unjani kodwa? Angi-right mamazi. Ngezwa kuwena. Angezwa ex, ngiyaxolisa ukuthi bengi-acta different. Ngi-acta ngazuthi ngiyi-boyfriend yakho wena uyi-girlfriend yami, yabona. Yini sikushintsha umqondo? Hawu usuyangilahla-ke manje ngempela. Eh na ukuthi sengiyabona ukuthi bengiyibhede kulolu thando lethu nokuthi sengiyabona ukuthi uyangithanda so nami kumele ngikuthande back. Ngiyakuzwa mama. Awusho manje ibhola lami lithathe phi? Hawu elakho. We madoda nangisompiloshi ah sompiloshi we sompiloshi we we sompiloshi sompilo sompiloshi sompiloshi sompiloshi. Hey, ah, sompiloshi mntanami, kade ngijaha ukuthi kuse mfethu la yalana-ke kunejokho kumele siyishaye kezwa. I was born ready. Khuluma. Sithini isipani? He, wempilo yazi nginebhali ishaya ngamabhuzi la and ngiwabonile aka-robot lo walapha esitolo mfethu esigreen. Yabona-ke manje isona sikhathi. Yabo manje ulapha esitolo. Uma ngekho esitolo uyo-order. Uwabonephi lawo mabhuzi? Khuluma. Hhayi bo Sompilo ungabona lapha emnyango wabeke lapha elangeni and futhi ngiyacabanga ukuthi eyi ngathi ayanwa ngoba wabeke elangeni mfethu. Silindeni-ke. Asihambeni siye khona. Hhayi bo Mpilo phela khumbula ukuthi uhamba ne-lady ngilinde. Ngilinde! Hhayi, lo muzi unesithunzi. Akuyona le nto ade ngicabanga. Eyi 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 nakho-ke nakho-ke Mpilo ungafuni lokho ebhizi sibanga ukuthi uba uzothula amabhuzi yini manje? Hawu ngiyadlala. Ngeke ngihlulwe into elula kanje. Awuzwe-ke siyakhala. Ha. Sompiloshe phela mina. Dlali kanjalo. Ehe, ya. Amabhuzu azosebenza. Azosenzela imali. Ha, lo mfana ushaya isikili esinje. Hhayi ngimfundise kahle uSompiloshe. Hhayi hhayi nguthisha. Nguthisha. He, cha ngiyalingwa. Wempilo wena, ungalingi wempilo ungitshela ukuthi amabhuzi arobot lawa wagqokile yeso. He. Awungitshele kahle wagqokeleni? Wempilo wena, wempilo. Wempilo. Hhayi, bengiwalinganisa nje kuze ngizobona uma efika endodeni azofike njani. Uyabo la indoda uyikhahlela izwa ngempela, ihlala phansi insizwa la iyezwa hhayi, ayiwona hhayi. Wempilo wena uyiqoka kanjani into esaziwa kwi-customer uyahlanya. Uyahlanya buka nje sengcola kanjani. Buka lo maka ubungekho lo mpilo. Lo ubungekho lo maka lo mpilo. Uyabo ukuthi usuwenzeni? Wempilo wena. Khululeka, leli ibhuzu leli leli alidingi into eningi, lidinga nje uphorishi. Yabo le into engizoyenza-ke ngizoliphorisha, lizoshayina uzolibona. Wena ngiyakubona wena ulwa nenjabulo yami, ulwa nenjabulo yami impilo. Buka nje buka buka sinembobo nje buka buka buka. Qathatha, Mpilo in the building. Hayi hayi. Ngathi leli bhuzi ngiyalifanisa nje. Hayi Zontsani, ngathi nami ngiyalazi leli bhuzi. Awuchaze-ke ndoda, ulithathephi? Hey nina, ningazongijwayela kabi. Benibuka lobuso bami lobu lobu. Abufanele ukuthenga, abufanele ukuya esitolo ufike ulande ibhuzi ulithenga. Ningangijwayeli nina kabi, ngilithengile leli bhuzu. Hawu ngafa. Khona la engilazela khona leli bhuzu. Hey mfethu, manje uzolibela usiya sitshela ukuthi leli bhuzi likhona la sisazela khona. Awusitshele, ulithathephi? Yabo indaba yokuhlala no-abacada? Ngeke. Abacada efaka ijakalamana obaqarasa tha uva waxayaza abacada. Hayi inkinga yakho idinga u-200 yo idinga u-200 yo idinga u-200 inkinga yakho yo hey hey yo yo siyawudinga yo inkinga yakho yo. Eyi awukhulume-ke makhosi ngempela-ke ngoba ngiyayidinga ngiyawadinga amaphuzu ami. Obani laba abatshontsha amaphuzu ami? Ngeke ngikhiphe imali yami engaka. Khiphela into engekho makhosi ngiyacela please. Please awenze nje. Hey, okwase okwamanje kulo 200 bengisakutshenela ukuthi ngikutshenile ukuthi unenkinga yamabhuzu manje ngidinga omunye u-200 ukuthi ngikutshene amagama. Iyo, iyo, letha omunye u-200. Makhosi, okwamanje makhosi eyi eh, sekuvele kwasala la. Awu nale mali seyishonile makhosi. Sekuvele kwasala imali makhosi ngisakubhekele. Yo. Makhosi sekusele lo 100 kuphela nje. Letha wona lo 100. Idlozi ngeke libe nankinga. Yo. Yo, abantu abathatha amaphuzu akho. Yo, uMpilo. Yo, no Amo. Yo. Wena silima uyahlanya yini wena? Uyahlanya. Unohlanya ngempela wena. Kanti nina kanti laba? Hawu, hawu. Hey. Yo, hey, yo, ulalela, yo, ulalela, uMpilo, yo, no Amo, abawukhokhovula, yo, khuluma dlozi, yo, yo. Hayi siyabonga baba Robot ungahamba. Bizo landelayo. Wena silima wena uyahlanya wempilo wena awufuni ungibona ngijabulile umthetho wakho uyahlanya uyahlanya wempilo wena. Yo, hey, hey, nxeshe amo, suke kwakhuluma kakhulu idlozi, idlozi bese lisemahlombe ami, liyangivuka amo, yo, leli dlozi, hey. Liyakhuluma amo, likhipha amaqiniso. Yeyi. Wena Mpilo wena usukhohliwe ukuthi yonke lento esiyenzayo senzela ukuthi sithole imali umsebenzi lo. Yini inkinga yakho? Yini awunadlozi wena awunadlozi. Hey, bokhumbule. Hayibo. Nangizokutshela iy'ndaba zakho. Uwena omtshotshisayo. Yeyi. Le couple ihlanya yonke. Omunye wayethuka lapha enkonzweni yabhutsha, lo munye ukhuluma yedwa. Yazini bhuti, ngoba ufuna ukukhuluma nami ngizohamba futhi mina nginasikhathi sokuba ngincingana nawe. Ngincane nendoda endala. Hayi hayi hayi, hayi manje, hayi manje. Ah, aw. Ew. Hayi bo Mpilo, ufunani lapho? Ubhizi nje umlapho ubukana nami. Hayi bo, uze uyasuza nje impela. He. Hlola nje le. Hayi bo, ngiyimele mina la. Usukenza isilima, usukenza isilima. Uzweni, angithi ucabanga ukuthi ngiyahlanya. Hawu, ngiyaqala ukubona uhlanya livuma liyahlanya. Ngiyaqala ukubona umuntu engitshela emehlweni ukuthi ngiyahlanya. Empilo, yazi impama yentombazane ukuthi ibuhlungu kanjani. Hayi bo, intombazane ithi izoshaya mina ngempama. Uyamazi sompilosho wena? Uyamazi sompilosho? Akusho ukuthi sengaphasha. Sengaphasha ngeke. Hayi bo, okwashaba wena. Iba indoda-ke bhutos. Webhuti, uyalwa nami uzolebela ukushaya ikhwela kanjalo? Hayi bo, umathi ngasha amantombazane. Uyamazi ubheka icele wena. Hayi bo, umkhwanazi. Khululeka Mpilo, imvume uyithola kumina. Woza. Hayi hayi hayi, kuyasho ukuthi ujola namantombazane. Nequphu lifinqa kanje. Azona ngimoshela isikhathi sami. Hamba, hamba ngaze kufa unyawo. Awona la yahlathi ngineshongo elingene izulu. Hawu ma amoshi-ke lo. Awu. Sompilosi, sompilosi, sompilo, we, sompilosi, sompilosi, sompilosi. Ma amoshi, welcome back. Ha ntwana, shuthi ubungikhumbule kawusho. Isipampi samasha grand. Hey, ungayiphathi. Ungibona nje ngiphuma kuleliya hlathi leliya. Sengilale khona for 3 days umphakathi ungifuna la. Mpilo sis, for sure awukwazi ugeza ngisho nokugeza. Hawu Amo mfethu, unendaba nokugeza. What about my life? Cishe wangifica ngifile Amo. Ha, mfethu Sompiloshe. Kodwa nawe uhlezi ulele nje. Ngakutshela ukuthi ubola, ubovuka, ube la, uvuke. Awusho kwawushayani-ke nawe beze bekulo bekubambe. Ngangishaya into ebaluleke kabi kabi. Ngangishaya i-heist yangempela. Ngangishaya ukuthi ngibo, ngangishaya imoto. Ah, Sompiloshe mfethu. Ah, angaze akufundisa nje mina ukuthi ibanjwa kanjani imoto. Awusho i-steering singaka-left noma singaka-right. Awu amu mfethu, wena ubingekho imoto ekhaya ucathi angazi. Singaka-left. Hhayi, ayikho-ke le nto oyishoyo. Wena nje waze uyitshontshe imoto. Mina into engikubonela yona ukuthi ungayitshontsha ibhola ngoba likufanele. Ya, ibhola yazi impilo ngempela. Eyavungazi man amo. Umuhle. Hayi ntwana yami kodwa bengiyobuye ngibone uba ngena la. Buka nje buka buka. Ngathi nangu usoulmate wami. Amo, you look so fabulous. Awunini kulindini uze ufike. Awumuhle mani. Ngiyaxolisa bengisabhizi kancane ekhaya. Awusho-ke siyaphi? Hayi, sendaweni ezinhle njengawe. Sompiloshe. Okay, lead the way baba ekhaya. Yabo la eseyakhona uzofika kuqala uyena ozothola inyama enkulu sigijimini. Awuz ngizodla inyama eningi. Awuz ngizodla inyama eningi. Awuz ngizodla inyama eningi. Hayi ngizodla inyama eningi. Hayi ngizodla inyama eningi. Hhayi ngathi umuntu usenkingeni la. Usuzodla nenyama eningi kodwa asiqhubeke nendlela. Hayi bo Mpilo. Hayi bo baba. Alala emgwaqweni baba. Zishaphi? Yo wena, wena uyangonela wena. Waqala wangenela ele manje usuzongenela iphupho lami. Uyazi ukuthi la ephupheni bengibamba uRich onjani? Uyazi? Hayi bo lo mjita. Ulele ematsheni kodwa uphupha ngentombi. Hayi man ustrong. He mfethu, uyathanda ukungonela wena. Uyathanda ukungonela. Awufuni ungibona ngijabulile le. Awufuni ungibona ngijabulile. Ngingamshaya kuma amosha. Ufuna ngize ngenzeni? Ufuna ngi Hanjanelwe ekhanda. Mfethu angizele lokho la. Ngifuna sikhulume ngendaba yami no-Eli. Ha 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 ha. Uzongihlubula. Uzongihlubula futhi kanti ngangidlelani mfethu he? Ngangidlelani. Mfethu uyathanda sikhuluma ngalo daba la Eli. Yebo noma cha? Oh kanti awungincengile. Yazi ngakufumba ngaleli tshe ekhanda. Mfethu asikho isidingo samanje. Ngifuna sikhulume ngami no-Eli. Mfethu ayikho into engizoyikhuluma nawe wena. Angifuni ukukhuluma nawe. Futhi wena uyi-fake friend. Yazi futhi futhi ngihambe. Hayi bo. Ngasindelwa nje. Oh leli tshe. Hayi. Phela indaba ngibiza Eli kanje ngoba ngazi ukuthi uzohlala nawe ngo-12 mase usebenza imishini. Hhayi ma amoshe mfethu ukuthi kunento engifuna siyikhulume before sihambise kwimishini ngo-12. Hhayi ntwana khululeka ayikho iflop khuluma-ke sithini? Amo mfethu angazi lento ngingayiqala kanjani kodwa futhi amo uyangichaza. Hhayi ntwana bekuzobuye ngichaze bami engachaze nami uyangichaza ngena la. Amo mfethu ngathi angizwakali kahle. Mina mfethu uyangichaza ngibe indoda yakho wena ube intombi yami. Hhayi la la kanti ukuzwana nabafana kunjani? Wamosha manje wakhetha manje mpilo. Hawu Amo mfethu sonke lesi sikhathi awuboni ukuthi I'm a good guy for you. Wempilo yona uzoshaya nesingisi uzoshaya nesingisi ngibuke kahle ngibuke la. I'm your boss mpilo yezwa ngibhosi yakho. Hawu Amo mfethu awungicabangele kuningi ngangigaja futhi ngishele o-Ele la nabangigabha ngiphupha amantombazane amahle la mfethu awungicabangele. Wempilo yona kushuthi mina ngu-option C mina phela ngoba uqale ngo-Ele waza ngokuphupha manje usukumina usukumina mpilo. Phela lento ilula. Flash usu-option A-ke manje. Awelele. Oh, sengiyabona. U-ex ukuthathela u-Ele, wena usufuna ukuthatha mina. Awukahle mfethu. Ya, vele njalo. Ex ungijwayela kabi. Wena kumele ungiqome, wena uzoba ngowami ngenkani. Ex ungijwayela kabi. Wempilo wena usungijwayela kabi, yezwa usungijwayela ngizoqhumisa ngempama yezwa. Eyi, kwangibhedela. Hawu ngiyadlala mfethu Amu. Awusho-ke imishini seyishaya nini. Yani nayo ntwana siyakhuluma-ke manje. Kunesipani engifuna ungishayele sona. Ngifuna ukuthi wena ube isitabane, ngifuna ukuthi sibangene. Hawu ilula lento. Mas oh. Lalela ntwana, angifuni ukuthi ubhayize-ke lapha. So besiye kwi-girls picnic, amafoni ayobe emaningi elahlile nje. Hawu amukhululeke. Akhumbula nalapha kwi-show. Ngantshontsha ungashongo. Athi shwibi. Khululeka nje nalapha esiya khona ngizofike ngitshontshe. Ake right-ke bese sobonana ngo-12. Ngingamasha-ke manje. Hayibo, wempilo woza la, woza la. Yazi ntwana, ubu-right uma uthi kumele sijole. Hayibo amoya isho le Aus sompiloshi, aus sompiloshi, aus sompiloshi, aus sompiloshi, aus sompiloshi, aus sompiloshi. Ay, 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 ay. Nazo-ke ntwana, yazi ngijabula kanjani uma ngikubona ujabule. Lalela-ke lana-ke ke ke, ngifuna ukuthi sibasele u-X yezwa, ngifuna ukuthi sibasele u-X. Hawu amosha. Sengidanse kangaka nje yathi lento ingo-X ayi ngeke lo mfana lo hayi hayi hayi. Mpilo wena, uba uthe hamba, buya la, buya la, khumbula phela ngiyibhosi yakho. Hawu. Ma amoshe bese sohlangana ngo-12 angithi usuhlubulile moya wami usuhlubulile yazi ukuhamba.